Hey, what's up, everybody? I'm calling about KA King Ellen is in the house. Welcome back to another reaction video of Abba Fanatic Boys Faces Amatombas and Dick Girls. Welcome to part 2, baby. Episode 12, season 11. I cannot wait. You cannot wait. Who can wait? Nobody, right? Yeah, so let's get into it. Yeah, if you haven't subscribed to my channel, please go ahead and smack the subscribe button and hit the like button. Please just hit the like button. Like, what is hard? Like, clicking the like button just for fun. Like, come on, go ahead, click on it, like on it, just for fun. Just ayikho into ezowenzala kuwena. Like, come on, how if you look like okay, sure. Kuna musheshe pana. Funa la plastic yao. Kuma njani ufana? Uthanguza kanjani mina? Uthanguma nsheshe nje wena. Wena fana. Awona lo mjida manje usayithatha literally ngisho kahle ngithi literally nje usayithatha literally kahle iqonda ukuyisho ukuthi like go straight to the point. Mangithi mina khuluma usheshe, go straight to the point. Into engiqonda usuqonda ukuyisho ukuthi ngitshela ukuthi ufunani ku plastic yao. Awumosheshe. Kodwa ngisho asheshe ngizoku plate. Kunento efuna ukukhuluma nayo. Kancane. Khuluma khona la. Sinazi ifihlo plastic yao. Khuluma. Ufunani kumina? Plate. Angizile ngempi la. Wethe sathile sadala. Uyasifuna mfethu. Ngicela ungisibuyisele mfethu. Okay, ayikho inkinga. Ngizoza wena ntambama esakile sentombi yakho. Ngiyabonga mfethu. Ngiyabonga kakhulu mfethu. Hayi kalula kanjani. Isakile sekuyisama. Uphethu useyibumba le plastic can. So ngaphambi ukuthi enze something. Uqala ukukhuluma nami. And mina ngiyanqaba nesakile. hawu Ngiyacela. Uma ngasithola isakile ngolashela udala. lento akayenzayo manje like useyayenza nje ngoba unawo amandla ukuthi ayenze. Like, asekho isidingo sokuthi enze lento akayenzayo. Uyamtshengisa ukuthi hayi uyingane wena. Abo for sure mhlawumbe abo Blade mhlawumbe uzolo I mean lo mfana lo baSpillion for sure mhlawumbe uzoloku ethi hayi wena ngeke usithole isagila le iqala ujoin i-plastic game for sure. Ngicela. Uyayicela Desperate kanjani for uthando. Aze ukunika isagila sakho. Qala wena uzongenzelani in return? Noma yini mfethu Spillion. Ngizokwenza noma yini efunayo. noma yini anything. Noma yini ufuna ngithandaza. Join i-plastic gang. Ngitheni Zonke izinto engizobhekana nazo. ngitheni Tick tock. Tick tock. Akusheshe baba isikhathi sami. Mshaya mfethu. Cela ungisiza mfethu. Ungayisenkalatha mfethu. Sekhulumile mampela. Engikwazi ukusiza. Spillion. Sandoza wena. abo for sure abo ngoba mhlawumbe elethi isandla kanje mhlawumbe udidekile khathi bebhala iscript bashithi mhlawumbe wena uzothi Spillion Thandazayo yena washaya iphutha walethi isandla waphinda wakhumbula ukuthi kumele ngizi kanje waphinde wenza. Kodwa ngase ngiyasho nje nami bafethu
Kombe khona lo mjida lona. Oh, Ntwana, angisakwazi Ntwana. Bese ngithi usukhohliwe yini Ntwana? Ngakukhohlwa kanjani Ntwana yami? Yazi namhlanje kuphathele nane-gauge. Unamanga Ntwana. Ntwana unamanga. Ngiyabonga Ntwana. uNkulunkulu akubusise. Yazi igedi sesengiyigcine ebuthanga Ntwana yami. Thangi po. Aze angazi ngibuze. Angazi noma ngabuza nombuzo ngifuna ukubuza. Buza noma yini Ntwana yami ungasabi. Into engifuna ukuyibuza. Engifuna ukuyibuza ukuthi unalo yini ikhaya? Indawo phela le mpilo oyiphilayo. Ashintsha imoto. Mbuzile uThangi, ngingawubuza lo mbuzo. Wavuma. Mase yambuza umuntu yabo nje mina mase ngibuza umuntu umbuzo kanje mase yashintsha. Mase ngiyihlekisa Thangi lesha khohle iwona uma ukuthi lo mbuzo lo personally noma ngangawuphendula ayikho inkinga, yabo. Ngoba manje sezoba deep in thoughts, sezocabanga kaningi, sezoba ne-depression inflection. Kodwa mhlawumbe uma ayikhuluma ngayo yabo lento le. Uma ayikhuluma ngayo mhlawumbe uzoba right, uzosho ngaphakathi ukuthi hawu. Least lento le sengiyikhiphile ngaphakathi. Mhlawumbe usezoba right, kodwa ayasazi kodwa uthi sibone ukuthi iqhubeka kanjani. Mntwana wami. Ukuthi umbuzo ngibuzile personal. Akhuluma noma ungaphendula. It's okay. Ntwana. Ngiyabonga Ntwana ukuthi ubuzile. Abanye abantu ngibona ukuthi ngiyiphara ngoba ngithanda. Ukuthi ngiyiphara ngoba ngibalekela ikhaya. Yani. Khona uma uhlala emgaqweni, abantu bacabanga ukuthi ubalekela ikhaya. Ntwana. Alusho into le yabo lamasini belokhu bekhuluma ngibhora mina ngithanda idrama. Ngithanda idrama noma action so cela uskipha le part. Hayi kabi bafethu. Kodwa uma nifuna ukuyibuka nizwe bathini, you can just simply like go to the description uzobona the link athi featured videos. Mase yayilinka leyo video leyo izokuyisa straight to ile video yabo le. So ngiyskipha le ngoba for sure balokho bekhulumile nje iyawacabanga ifoni yami. Oh, sedlulile. Ngiyabonga kakhulu Ntwana. Sesibuye. Okay. Ngisabiziwe kodwa simbuyile. Qhubela sigcine khona. Ngiyabonga. Nana, kancane. Alright, kodwa girl. Sinazo mfethu. Please, cela ngizwe drama. Angikho emudini. Mona na. Ngisaseyintombazane nedrama mina. Kade ngashintsha. Washintsha uBrian, ngafika uBrian ashintsha izinto. Ngiyadlana. Nana, ngikaze ngixolise for lento engayenza kona kwi-sport day. I'm so sorry. Nami angazi ngangenzani. Into yakudala nje. Ngiyaxolisa. Yakudala phela leyo. Khuluma ngale nto yokuthi aqabula isiteleton. Yes, ngikhuluma ngakho. Indlela nje right ngakhona ayideserve lento engayenza kuwena. It's okay Sinazo. Kade ngadlula lapho mina.
Ngixolele. Please xolele. Please. Kulungile Silazo. Ngiyakuxolela. Ngiyabonga. Manje awushoki. Uyaciphela nje uyaphi? Uthi ngitshele ngalokho ngiyalina le. Ngiyokhona uBrian. Kodwa ibo shisa wena. Ngiyakutshela ngeke ngimoshe isikhathi. Uthi ngifika nje. Hayi, wena wazi indaba zakho. Mina nje ngizothi halala. Ubona in love. Yani. Sebengihlula uthando lwakhe so sekuyisikhathi. Awushoke yena uyabuvela. Impela skeleton. Ngizole kuthiwa ubonakala ngale ngasemosheni. Hayi shuthi asambisaneke. Nami ngiyangakhona. Okay, asambeni. Lula mfethu. Kanti inkinga yakho? Angibaxolisa Nkosi yami. Nami bengaqondile ukuvimba. Yini ayixolisayo ngempela? Uxolisani? Nina bafana niyilima nje. Bonke futhi amsile. Usesibala sonke manje. Sethi thina sonke. Usesibala sonke. Sesintelo. Sibala sonke. Sonke. Isidingo singekho. Kodwa sibala sonke. Zonke bonke. Zonke fonke. Bonke. Ngiyadlala kodwa bafethu. Into ukuthi mawunenkinga nomunye umfana masuthi wonke umfana uyizinja hayi. Ayisipani. Kwenzeni Amahle? I hate you. Ngiyakuzonda. In fact, yonke into ethi mfana nje ngiyayizonda. Niyadlala ngathi nini. Manibona thina nje, ngibonela ama-toys. Kathi niyakhohlwa ukuthi nathi singabantu, sinama-feelings. Uzomasa neqhamuka usinayo. Ngiyacabanga ukuthi umshayeli usubuhlungu. Umshayi udlalile ngami. Udlalile ngabo umshayi. Umshayi uqabula u-boss lady phambi kwami. Brian. Abafana nje abalungile. Abalungile abafana. Bonke futhi. Manje pho ubalo khakha. Umhagela nomunye umfana mawuthi abalungile abafana. Kanjani? Kuba manje ubani uyakukhamfatha manje. Yena umfana. Masuthi hayi bonke. Ungakhali Amahle. Sonke kuzoba right. Abakwethu. uBrian phela loya. Brian, uyakhulani ikhanda lakho? Uyazi into esiyenzile? Njengokubhuza ukona ufanane no-Amahle la. Uyazi ukuthi usinezobeza kwami? Hayi bona na. Usinazo. Silima ndini. Usinezobeza kwami uzokukoma. Kodwa nibhiza ukona ufanane no-Amahle la. Uphi manje? Ushonephi? Njengoba ngisho nje, uthi ngoba benalo ukona ufanane no-Amahle. Usalana. Gijima nje ngifica umgaqweni uye ngale ndlela. Nana, akusiyona lento eniyibonile. Mina noBrian asenzi lutho. Save it. Ngifuna incazelo yakho. Ngiyaniza.
naye lo muntu lothi hayi save it angifune ngicazele uney'nkinga zakhe. It is from cooking. I can carve. It is from baking. Tashi. Stazo. Stop. Brian, kanti ufunani ngempela kumina? Ufunani mina, Brian? Angisazi mina manje. Stazo. Utobeyile akusiyona. Akusiyona Sinazo. Manje uchaza ukuthi amehlo amawasebenzi? Sicela ulezi ithuba Sinazo. Cela ulezi ithuba kuchazele. Wena into eyenzayo nje ukuphula inhliziyo yami. Awuqali nje futhi Brian. Okwesibili manje. Sinazo. Ukhona ukwenzani ngempela? Ukhona ungibulala? Hawu. Ukhona ungishayisa isifo senhliziyo? Brian, kanti wangenza nje? Angithandani amahle mina. Misunderstanding yonke le nto. Musu wenza isilima Brian. Ngikubonile unaye. Ngikubonile umhagile. Amahle hlane naye endleleni ezobuhlungu. Bamhaka ngoba ngimkhamfathi. Hayi ukuthini. Brian, musu wenza isilima. Manje ngempela uchaza ukuthi ngisilima ngaleyo ndlela. Angiqaba manga. Please ngicela ungikhole. Please. Wesiphathi. Yonke le nto yenze ngosuku bese Ngithembe Sinazo. Angenzi lutho no-amahle. Ngihlane naye endleleni ngiya la bese uhlanela khona. No, ungenza isilima wena. Sengiright ngawo. And ngicela impela this time. Ungaphindi usondele eduze kwami. Angisoze ngathandana nawe mina. Sakuqina be. Khohle mina Brian. Uma mina bengamhopa fam. Ntwana yami, asikhohlwe indaba zami ey'dabukisayo ntwana. Ngifuna ngichazele phela ntwana yami, ngayo nogostikazi ntwana. Yazi bafethu, ngiyangigqugquzela ukuthi nami ngikholelwe ethandweni. Ntwana yami, uyayazi-ke le look yakho, futhi ekhona into engekho right. Ntwana yami, ngaxolisa ngokuphoxa, kodwa izinto ay'sahambi kahle phakathi kwami nona. Sekwenze njani manje ntwana yami? Ntwana, konke engavumi. Ngizizwa kahle ngisamthanda unana kodwa konke engasavumi. Angamfili. Manje pho ucabanga ukumnyeka yini? No, ngicabanga umnyeka. But at the same time, konke engasayizwa, konke engasavumi. Yazi, sesazama uqabulana. Ngathi uma ngivala amehlo ngavele ngabona uplate. Damn! So, unana, uphendula kweplate. How? Noma ngazi mntwana. But maybe mhlawumbe ngamxoleli for into akayenza. Unana waqabulana noplate. Enento ayiphuma ekhanda lami. Noma ngazi ukuthi why ngingakwazi ukumxolela. Kuba nato angixolela mina lokhu ngiqabulana namantombazane. Ntwana yami. Mhlawumbe kuzomele umtshele. Khona uzosazi isimo. Bese nilungisa kancane kancane lento yenu. Angazi ntwana. Angazi ngempela ntwana. Sengithandana isikhathi eside naye. Sekunzima nokuthi ngihlwane naye. Yo, Nkosikazi. Ufike nini la? Skeleton. Ngicela ukuziphoqa uma ungasavumi ukuthi uthandane nami.
Ngiya-understand lento engayenzi wrong and akulula ukuthi umuvone kuyona. Kodwa uma usuzwa ukuthi inhliziyo yakho ayisavumi ukuthi ube nami, it's fine. Ungaziphoqi. Ungaziphoqi ukuthi uthandane nami ngoba naku sesithandana isikhathi eside. Ngisho something Skeleton, please. Noma ngazi nana. Akangithi ngithini. Yo. I guess ngeke uphinde ukwazi ukungiqabula uma ukuthi uvele ubona uBlade. It's fine. Oh no. Oh no, Ntwana. Elimtshita lo. Yeah. Hey. Shithi wena usho ukuthi njalo noma sikhisana zogibela eklasini? Hayi, kuyaphoqa boss lady. Mina ngizwa kahle lento ukuthi mina nawe masikhisana ngibukela phansi. Hayi ze kade kunani. Iyephi inkinga? Angeke nayibuye kahle lento. Kumele kube yimina umuntu enginawe. Hawu. Hayi sika ayikho leyo nto. Woza la. Hawu, boss lady. Awade. Hawu, boss lady. Awade. Hawu. Hayi woza lana Sibonga ingane manje shayisa lana. Hawu. Ha. Ubiza msmart. Ngiyadlala nendaba. Woza lana. Oh, nonke usufikile. Angithembi ukuthi angiphazamisi. Hayi uphazamisa. Ngiyabonga ukuthi usheshe wafika. Now realize udaba, anything for wena. Ukwenzeleni namhlanje? Shayi, ngimchazela intombazane ukuthi sifunani. Nonhle. Sifuna ukuqhubeka ne-event le esasiplanile. Ukuthi manje izothi ukushintsha kancane, yabo. Ubatshele abantu ukuthi izobe isakhona talent show. Futhi namanye ama-games ahlukahlukene. Ubatshele ukuthi i-event besicabanga ukuthi iqale kusasa ngo-12 emini. Wonke umuntu agqoke nje into ene-uniform phakathi. Ngoba vele sonke sesiqedile ukubhala. Okay, ngisacela ukubuza. Why kumele sigqoke ama-uniform? Oh, sengikhohliwe yazi. Igama le-show sibiza nge-Pants Down Show. So kuzomele ukuthi sigqoke ama-uniform. Khona kuzobonakala ukuthi celebrate ukuthi sesiqedile ukubhala kulo nyaka. Hayi ubaba. Akufe ngihambe ngisacela ukubuza. Enjoy lento eniyenza la. Ukhuluma ngale nto emathandana. Kumnandi nje kodwa. Nonhle, ngicela ukutshela iqiniso. Ngicela ungalingi uqala. Ngoba uma ungaqala akubi sayekela. Ngicela ungakufihleli. Ziningi inkinga ey'khona ethandweni. Inkinga lezo ongayidingi wena, samncane kabi. Akunani ngisabancane nje. Hayi okay, bengiyibuzela hayi kuthini. Sale kahle. Kanti mfethu. Into right lo. Samba mina. Sengenjengoba besiplanile. Ngisho uzoxabana nawe. Kuhle indaba kamshayi. Ubona sithandana naye. But ex yakhe nje. Siphela mfethu. Ngisukugayisa. Sibheke uzovela ithanda. Masukubhayiza. Abona ukuthi bethu masihlele kanje emakhontenini. Sesilinde umuntu sesimbone eqhamuka seshithi uyaqhamuka. Yazi ke masana ibe yephi? Ingamasana kube sengathi sabaforce. Aba labafana bamagwa. Ingamasana ifila ukuthi
masikhona ithekisi silokho simforce ukuthi mfethu hamba phela noma bekhombelana ukuthi hayi hamba wena like why ungikhombela like asekho isidingo sokuthi uzongikhombela yabo ngoba kufanele kube imina oyikhethelayo mangibona ukuthi azini ithekini ngathi grand othi ngekuyona ngeyigoqa. Okay, now that's going to wrap it up for today's video. If you enjoyed the video, please go ahead and smack the like button and subscribe to my channel if you haven't. So me out. Peace.